uzolungisa izwe bafowethu. Niyabona lena sikuyo, lena nje sikuyo. Lena yomoya omuhle kanje niphume ningamadoda ningaka. Ningamakhanda emizi, ningomama. Niphume ningaka kungogogo neintombi niphumela umoya omuhle. uNkulunkulu uyayiseka into enhle wengane zakwethu. uNkulunkulu uyayiseka into enhle lizolunga. Izwe lizolunga. Engani uyabona? Awuthi nginenzela isifungo. Namhlanje umhla ka-26 June angithi. Lonke iphoyisa elikhohlakele la eBay. Thula musuthi yebo kwakangizwa ukuthi ngithini. Uyebo yini? Sanahlale nithi yebo akuyona ipolitiki le. Akuyona lento yepolitiki lapho kufanele kuvuma umuntu ebheda, umuntu umvumele umuntu ebheda. Igama lomuntu. Uvume nje umuntu ebheda ulokhu uthi akwenziwa lokho la. Lapha sizolungisa izwe, ipolitiki siyibeke eceleni. Singamaqembu ehlukene siyazana futhi la. Kodwa sesikhathalele izwe manje. Cela ukwenza isifungo la eBay. Lo nyaka ungakapheli. Hayi ukuthi kuzokwenziwa uhulumeni, kuzokwenziwa yimina. Lo nyaka ungakapheli. Lonke iphoyisa lihlangene neNigeria la. Lonke iphoyisa lihlangene namakwerekwere, kubulawa abantu bakithi la, ematekisini, kuthengwa amaphoyisa ukuthi ahlukumeze abantu la eBay. Uma ngabe kuthiwa uke wathi ukhuluma into uyalandelwa wesatshiso wenziwe yonke into. Ngiyanifungela uNkulunkulu silalele njengoba sikhuluma. Lawo maphoyisa onke azoboshwa lo nyaka ungakapheli. Okwesibili nginikhombisa ukuthi le ndawo ngiyayazi. Kunehlathi la. Amaphoyisa ayalazi. Manini kukhulume mina engingayenwa la nginikhombisa ukuthi ngiyazi. Kunehlathi la amaphoyisa ayalazi. Thini bedayisela abafana balakithi. Bese belala nabo. Badlwengula izingane zabafana la. Amaphoyisa ayazi. Ngicela ukunikeza amaphoyisa leli viki ukuthi hamba yolungisa lento lapha ehlathini. Ngaphandle kwalokho kuzophuma isithombe sephoyisa eliyingxenye le nonsense leyana. Sicela amaphoyisa asilungisele le nto thina sihlamba lazi umuntu thina. Mangithi amaphoyisa ngibizanga igama lomuntu. Khuluma ngesiphoyisa manje iphoyisa la lingenzi ngathi yili isiphoyisa. Isiphoyisa idepartment. Sicela isiphoyisa sisilungisele le yanke lapha. Bese ipho amaphoyisa silungisela nansi le ndawo la. Le ndawo la. Yebo. Asizukhuluma indaba eziningi. Sicela amaphoyisa namhlanje asilungisele le ndawo leya. Ngoba mina nginawo amathuluzi okulungisa. Uyabo. Siphinde futhi sicela amaphoyisa asilungisele le ndawo lapha empangeni. Egcwele amaSomalia namaBangladesh namaSomalia nezo namaPakistan. Bafowethu kudliwa imbuzi zabantu lapha. Ziyaphela imbuzi zabantu lapha. Zidayiswa yini mnqolo? Mnqolo ndini. Yini entshontshe imbuzi zabantu emakhaya?